Gagasi FM News. Members of the EFF Student Command at the Durban University of Technology are demanding justice for Phumlani Sthole, who was allegedly shot dead by a police officer. Sthole wadutshulwa wabulawa mhla ka-25 kuSeptemba emcimbini okugubha iHeritage Day yamagceke eTarVEN kwaNozambula KwaMbonambi enyakatho neKwaZulu-Natal. Abantu babesarenda bekhombisa ukusarenda ngoba babewahlonipha amaphoyisa yize babazi ukuthi abanacala ngenxa ukuthi babebona kushawa abanye owayengakashawa wayebaleka ukuthi abasehlathini umfana wayesehlahleni lapha emile ebuka amaphoyisa ukuthi kwenzakalani ezicashele naye ebukela ukuthi kwenzakalani udutshulelani kodwa wadutshula. Izikhombe zabafundi base-DUT ngaphansi kwe-EFFSC ebezethamela inkonzo yomngcwabo kaSthole sibhodla umlilo zithi umbulali kumele abanjwe futhi ashushiswe. Umehluko emphakathini so uhulumeni okhona njengamanje obusayo ungenelelo lolu daba ukwazi ukuthi abonile bejeziswe njengendlela okumele bejeziswe ngayo ngokomthetho ukuze zonke izinto ezohamba kahle nomndeni uthole ukuphumula. Sthole's brother says the entire family is still shocked by the police's negligence. Manje sifisa senzeke ukuthi laba ababulale umfowethu bejeze bephelele umsebenzi futhi ngoba into edala lokho azange bebuye bezokhombisa ukuthi bonile ukuthi amaphoyisa eMbonambi asebenzelana namanje azikahle ukuthi abulala umfowethu udaliwe. Ngiluthi akekho umuntu oboshiwe ukuze kube imali uyangcwatsha namhlanje umfowethu akekho umuntu oboshiwe amaphoyisa eMbonambi enza ngendlela enza ngayo. Kanti ke uphenyo ngalesi sehlakalo sesizandleni zophiko lokuphenya amacala athinta amaphoyisa iPID ezindabeni zeGagasi FM ngingoSphelele Nzuza KwaMbonambi. Gagasi FM News.